uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, sibonga uNkulunkulu ngosuku lwesibili ukunyaka omusha, unyaka ka-2025. Siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu wethu, akekho esingamlinganisa noma simfanise nje naye. Sibonga inkosi yethu ukuthi isikhumbulile nathi, yasigcina, yasibekela okuhle saze salibona lolu suku, noma zingabe zimbili esiyibonayo, kodwa siyabonga ukuthi sifikile ku-2025. Ngiyacela sikhuleke. Baba, siyabonga egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. Sibonga umusa, sibonga uthando olungaka. Sibonga ukuthi uNkulunkulu wethu, izizukulwane ngezizukulwane, selokhu umhlaba wasekelwa, wasibeka Nkosi, wasidala emendulo, wasimisela ukuphila kuze kube manje. Siyabonga Baba wethu ongcwele, sizofunda izwi lakho kuwo lo nyaka esithi musha, esingakaze siphile kuwo, nakulo lolu suku uNkulunkulu wethu esingakaze siphile kulo. Siyakubonga, sikunikeza udumo. Siyacela-ke Nkosi ukhulume nathi ngezwi lakho, lokho ofisa ukuthi sibe yikho kulo nyaka. Nkosi, kukhulume sisaqhubeka nohambo. Iy'nsuku siphile zona esingazazi nokuthi zingaki, nama-hour esingawazi nokuthi kuselanga kanani, kodwa nje siphakamisela udumo, sithi ungcwele, ufanele udumo nenkazimulo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngizocela-ke sivule encwadini yabaseKolose, uchapter 3. Sizofunda nje uverse 15 kuya ku-17. Bese-ke siyakhuleka. Sikulo mkhosi-ke bazalwane, nabanye okuwumkhosi iviki leli, iviki lokubonga uNkulunkulu. So netimu yethu izosho njalo, ukubonga uNkulunkulu, ukuthi we are thankful to God ngakho konke uNkulunkulu asenzela khona. Simbonga ngoba uNkulunkulu, simbonga ngoba ethembekile kithi, simbonga ngoba yena akaguquki, simbonga ngoba inkazimulo ingeyakhe nodumo olufanele yena, simbonga ngoba enguNkulunkulu. Sizofunda-ke kwabaseKolose chapter 3 suke siqale verse 56, 17. Kufundeka kanjena-ke: ukuthula kukaKristu makubuse ezinhlizweni zenu, enabizelwa kukho emzimbeni munye, futhi yibani ngababongayo. Verse 16. Izwi likaKristu ahlale phakathi kwenu livame, nifundisane ngokuhlakanipha konke, niyalane ngamahubo nangesihlabelelo nangamaculo komoya, nimhubele uNkulunkulu ezinhlizweni zenu ngokubonga. Konke enikwenzayo, verse 17, konke enikwenzayo, noma kungezwi noma kungumsebenzi, kwenzeni konke egameni leNkosi uJesu, nimbonge uNkulunkulu uyise ngaye. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ileli zwi-ke bazalwane, uxolo esizokhulumela phezu kwalo. Enhlizweni yami kugcwele nje ukumbonga uNkulunkulu. Kuphela unyaka odlulile ngimbonile uNkulunkulu ehamba nami. Kungewona kuphela unyaka odlulile, kodwa izivivinyo zibe ziningi. Ngakholwa ukuthi ngempela umkhumbi ohambahambayo odibana nezivunguvungu. Ngambonga uNkulunkulu. Namhlanje ekuseni
Ngivuke nje ngafunda ngavula ku-YouTube ngalalela ubufakazi bomunye umntwana kaNkulunkulu obekhuluma ngokushiywa ubhuti wakhe, ekhuluma ngokuthi wathi uma ubhuti wakhe edlula emhlabeni, ubaba wakhe ngesikhathi nje edonsa umphefumulo wokugcina esebona ukuthi uyahamba, ubaba wakhe waphakamisa izandla wadumisa uNkulunkulu. Esimeni esinjalo kwakufanele ngabe uyakhala, kodwa wamdumisa uNkulunkulu. Ngayibuka lento yangimangalisa, ngokushesha ngakwabuya enhlizweni yami ukuthi ezintweni zonke simele ukumdumisa uNkulunkulu. Uthi uJobe, uNkulunkulu akadali usuku oluhle kuphela nolubi uyalidala. Ebesethi ngiyalimaza bese ngiyapholisa. Ngambheka uNkulunkulu emangalisa ngendlela emangalisayo, ngabheka ukusho kwakhe ukuthi kuleli viki ake simbonge nje uNkulunkulu. Enhlizweni yami kwagcwala ukumdumisa uNkulunkulu ukuthi Nkosi, uyazi ukuthi mangabe abathandiweyo bethu bedlula, akikho ngoba usuke engasithandi, kodwa usuke esithande ngokwanele ukuthi sazane nabo, ukuthi baphile phakathi kwethu, sibazi, sazi okuhle, sazi nalobuthakathaka babo mhlawumbe ngesinye isikhathi. Uma ngisuka sengithi ake ngiyokwenza inkonzo nje manje, mangidlula ku-TV kuney'ndaba, kukhuluma ubaba oshonelwe indodakazi yakhe ezahlekelweni zokudubulwa. Intatheli iyambuza ukuthi uzizwa unjani, uyachaza ukuthi kwenzekani. Uthi akukho engikuzwayo, ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ungiphe imbali, and akusi imbali ebovu, imbali eyelo, and imbali eyelo ishiyile iphunga ey'mpilweni zethu. Uthi kubuhlungu kodwa uNkulunkulu ususile inyembezi zami ukuze ngibone okwenzekayo eceleni. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngazo zonke lezi zinto uNkulunkulu angidonsela kuzona namhlanje. Uthi-ke kwabaseThesalonika chapter 5, abaseThesalonika bokuqala chapter 5 uvesi 18 wakhona, uthi kukho konke bongani, ngoba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. So ngizothi-ke mntakababa, konke okwenzekayo, kumnandi, kubuhlungu, kunzima, kunjani, kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngathi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Kade ngisho ngithi sibone lo nyaka besingazi ukuthi sizobona nolulodwa usuku. Izolo ngike ngathi ngixoxa ney'ngane la ekhaya ngathi ngikhumbula umama ukuthi waye asiqoqe kuthi mangabe kuzoshaywa amathini phandle, thina sowezwa lawo mathini siguqile. Ngikhulele emakhaya bekushaywa amathini ngempela, ibingekho lento ka-cricket nani, kwakushaywa amathini kwangampela. So kwakuthi kusakhanya nawe uqoqe ithini lakho ulibeke la uzolithatha khona ulishaye. Thina ekhaya sasingakwenzi ngenxa yokuba sasisuke sesiqoqiwe siyothandaza ngaleso sikhathi. And into ebuye evele yabuya emkhulekweni kamama ayeyisho ngaleso sikhathi, wayethi Nkosi ngibonga ngisho leli hour osungenzile, ama-minutes sewungenze ngawabona, noma ngabe mhlawumbe alizuphela i-hour, ngibonga ukuthi ngingenile kulo nyaka. Yayingimangalisa lento, ayakhala amathini ngaphandle, kumnandi, thina sikhuleka lowo mkhuleko, and ngendlela esasenziwe samsaba ngakhona uNkulunkulu
Sasinokuthi mhlawumbe asisezukudlula kuleli hour, ku-first hour, ku-12 to 1 thina ngeke sisadlula because uNkulunkulu wayeyi-this massive being engakwenza lokhu enikucelayo ngokusho kwabazali bethu besifaka i-fear of God ithini. So ngiyambonga uNkulunkulu ngazo zonke lezo zinto. Mangibheka emuva ngiyamangala uNkulunkulu. Ngiyaxolisa bengithi ngifakile la kuphumile, ngiyaxolisa. Hawu Nkosi Jesu, Jehova. uJesu Kristu uyinkosi bazalwane, ngiyaxolisa kube nokuphazamiseka la bekungena i-call bengikhohlwe ukufaka i-flight mode. Ngicela siqhubeke-ke manje-ke simesaba uNkulunkulu, simisisha i-understanding, simisisha ukuqonda ukuthi ukusaba uNkulunkulu ukwenza intando yakhe, ukugcina izimiso zakhe. Sicabanga ukuthi usabeka ukuthi uNkulunkulu angakudestroya, angenza nanoma yini oyicelile kodwa angakudestroya futhi. Kwakukuphambana kwayingqondo yobungane. Now ngiyambheka-ke uNkulunkulu uma ngabe ngifunda iHubo 104, isihloko salo nje sithi ihubo lokudumisa umdali wezinto zonke. Kuyachazwa-ke imisebenzi, izinto uNkulunkulu azenzayo. Bese kuthi lapha kuvesi 24 okuwuyena ongithathayo kakhulu, uthi Jehova yeka ubuningi bemisebenzi yakho, yonke uyenzile ngokuhlakanipha. Umhlaba ugcwele izidalwa zakho. Now ngibheka ukuthi mhlawumbe kwabanye kuke kwaba khona makuthiwa lonke leli viki sibonga uNkulunkulu, mhlawumbe kwakhona ukuthi awu mina sengimbongile uNkulunkulu nge-first day izolo, kwaphela engingambonga ngakho. uNkulunkulu wenza izinto ey'ningi, ngisho ukuphuma kwelanga kuyisimangaliso, imisebenzi yakhe emkhulu ayenzile ngokuhlakanipha, engazange acele, engazange agugulishe, engazange acele ama-advices kithina esiphila emhlabeni. Now ngiyambheka uNkulunkulu, ngifikelwe yileli culo elisecilongweni elithi bala izibusiso uzibale ngazinye, ubonge inkosi ngazo. Ngiqala ukukhuluma ngithe nasey'meni ezinzima siyambonga uNkulunkulu, nakukho konke siyambonga uNkulunkulu. Bese kuba khona izwi elithi kukho konke bongani esengikhothile First Thessalonians chapter 5 verse 18. Ngoba konke okwenzekayo kuyintando kaNkulunkulu uKristu ngathi, kuvunyelwe nguye konke. Lisho njalo iculo lamaweseli lithi zivunyelwe nguye zonke izinto ezenzeka kuthina, akwenzeki ngoba engavumanga. Ubufakazi balokho sibuthola encwadini kaJobe. Uma eqala uJobe, uNkulunkulu ebiza umhlangano wamadodana akhe noSathane naye abekhona acele uJobe. So wavuma uNkulunkulu. So singobani thina? uNkulunkulu uma ekwethemba uyavuma ngawo, uthi uyiqaphele inceku yami uJobe. So uNkulunkulu uma ekuthembile uyavuma nawe. Nalokho kufanele sikubonge. Ingani emhlabeni la emsebenzini masisebenza, uma uthenjiwe unikezwe imisebenzi emikhulu, kuthiwa hhayi usibani bani uzokwenza lokhu, ngoba kwaziwa ukuthi uzokwenza ngempela and uyathola ukurecognise-eka nokunconywa. Kwesinye isikhathi uze uthole mhlambe namasentshana ngaphezulu ngoba uthenjwe umuntu womhlaba. So uNkulunkulu uma esethemba usinikeza namandla okuma, usinikeza namandla okuqhubeka, asinikeze ubufakazi ngezimo esidlula kuzona. Bese lithi izwi likaNkulunkulu kwisambulo, uma ngabe nje unendodana unobufakazi, hhayi kwisambulo lithi, ngiyaxolisa, kwisambulo lithi banqoba ngobufakazi
kunqotshwa ngabo ubufakazi. Isitha siyasinqoba ngokufakaza ukuthi uNkulunkulu wenze nje empilweni yabo. Manje uma ngibuka la mahubo 104 onke abalula umsebenzi uNkulunkulu ayenzayo esingayinaki kwasanathi. Uyazi ukuthi uNkulunkulu unakekela aze anakekele ngisho intuthwane, ngisho iy'nambuzane ey'ncane esingaziboni ngamehlo enyama. uNkulunkulu uyazazi futhi uzazi ngamagama azo, futhi uzazi nezidingo zazo, futhi uyazinakekela lezo yidingo. Ube yini umuntu ephiwe nengqondo, wadalwa ngomfanekiso kaNkulunkulu, wafuza uNkulunkulu ukuthi singakwazi ukubona thina esikwazi ukubona umsebenzi kaNkulunkulu singakwazi ukubona. Ngike ngamangala, ngimangaliswa ukuthi ngempela lo mkhosi uhlukile kweminye imikhosi. Emikhosini eminye siyanikezwa ukuthi uNkulunkulu sidinga ukuza nani kuNkulunkulu, ebese siyafaka okwethu ekugcineni. Kulokhu uthe uNkulunkulu singawuhlanganisi lo mkhosi nezinto zethu. Kusho ukuthi uNkulunkulu uyasiqonda, uyasazi, wazi iy'dingo zethu. Uma thina sizozinikela kuye, silalele ukusho kwakhe, simkholwe njengokusho kombhalo, simkhonze, sikholwe njengokusho kombhalo, yena uzonakekela iy'dingo zethu, thina simdumisa, asenzele okuhle. Manje ngiyabheka nje ukuthi sisabuka amahubo 104, enhlizweni yami kwase kuvela ivesi elilaphaya kwabaseRoma, kumaRoma uchapter 11 verse 36, othi ngokuba konke kuvela kuye, kukhona ngaye, kuya kuye, makube kuyinkazimulo kuze kube phakade. Uyazi ukuthi ngempela uma ubheka konke kuvela kuye, futhi sikhona ngaye bazalwane. Konke sinakho kuvela kuye, konke esiyikhona kungaye, futhi konke kuzophindela kuyena. Imphefumulo yethu iphindela kuyena ngoba yavela kuyena. Bese kuthi konke kumile ngaye. Selokhu asekela umhlaba wathi ukukhanya kuyoba nelanga, kube yimini, kube nenyanga ebusuku, kube ubusuku, kube ney'nkanyiso zasebusuku, ngoba inyanga ayikhanyi nje ngokukhanya kwelanga. So kuba khona ney'nkanyezi ezilekelela ukuthi ngamhla inyanga isithele kukhanye zona. Siyambonga uNkulunkulu ubuhlakani anabo. Simbonga uNkulunkulu ngokuthi uyabona ukuthi nje uma ubuka umuntu, ubuka ingane, uyabheka ukuthi hey, uNkulunkulu wethu uyamangalisa, ukuhlakanipha kuNkulunkulu ngempela bengalinganiswe. Yingakho inkazimulo kungeyakhe kuze kube phakade. Akekho ongadlula yena, akekho nje nosondelayo uNkulunkulu. So siyambonga bazalwane uNkulunkulu. Enhlizweni yami kufikile nje ukuthi kulo nyaka iNkosi ayisisize isikholwe njengokusho kombhalo. Azikho ezinye iy'ndaba eziphelele neziqinisekile ngaphandle kwezwi likaNkulunkulu. Liqinisekile, bheka nje ukuthi izwi likaNkulunkulu liphefumulelwe uyena ngempela, libhalwe ngabantu abahlukene. uPawulu waphila ngesinye isikhathi, uMose waphila ngesinye isikhathi, Nkosi uJesu yaphila ngesinye isikhathi, abafundi bakhe baphila ngesinye isikhathi. Kodwa konke kuyafakazelana. Ngale eTestamenteni Elidala kuprofethiwe, kwayogcwaliseka ethempelini eTestamentini Elisha, kuyakhothwa, kuyacaphunwa ukuthi njengoba abaprofethi babeke bathi, manje sekunje. And lezo yiprofetho zimile kuze kube namhlanje. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sengathi besingambonga uNkulunkulu, sengathi kulo nyaka singangena ne-mentality yokuthi ngizokholwa njengokusho kombhalo. Ngike ngalalela inkonzo efakwe ubaba umfundisi uJali ku-YouTube.
ngiyilalela izolo, anginakanga ukuthi uyifakeni noma uyifake khona izolo. Iyenziwe ubaba Dlakude, umvangeli uDlakude. Iyangimangalisa le nkonzo indlela. Ngiyafisa abazalwane unethuba nedatha akakangene kule nkonzo efakwe ubaba uJali yakababa uDlakude. Ukukholwa nje ngokusho kombhalo. So ubaba Dlakude uyasixwayisa ezimeni zonke ezisithuthumelisayo. Uyasixwayisa, uyasho ukuthi futhi ubugwala buyisono kuNkulunkulu. So awuzukuqhamuka ungitshela ukuthi angingayiphuzi i-coke ngoba yenziwa ebumnyameni. uNkulunkulu ebesho okunye. uNkulunkulu akaziphikisi, akasiye umuntu ukuthi angaqamba amanga. Mathi yamukelani ngokubonga. Uma ngabe sibonga kuye uyayingcwelisa leyo nto esiyidlayo. Uma yena engazange asho ezwini lakhe ayibhale ukuthi yekelani ukuthi. Uyabona ubaba Dlakude uyibeka kahle, mina angikwazi ukuyibeka kahle kodwa ngiyizwe kahle into abeyisho. So nje ngathatha isinqumo bazalwane ukuthi hayi, ngokusizwa inkosi sengizokholwa njengokusho kombhalo. Okukhona ezwini khona engizokusho. Uke wayisho ubaba umpostoli lento ey'nsukwini, wathi khomba izwi. Uma ngabe uthi ukuthi akwenziwa, khomba izwi elishoyo. Nawe ubaba Dlakude uyagcizelela uze ufaka nobufakazi bakhe obumangalisayo. Ngiyafisa ngathi lo nalowo angaphuthuma kule nkonzo ayilalele, khona sizongena sine-mentality e-right kulo nyaka bazalwane. Sinikeziwe incwadi esifunda ngayo umkhombandlela yethu esingeke siyiqede noma ungaphela unyaka, uma sizoyifunda ngokuyidla, singayifundi nje ngokudlulisa amehlo, njengokufunda inoveli ujahe phambili noma ukufunda i-textbook yasesikoleni ujahe ukuphasa. Kodwa siyifunde ukuthi ayibe ukuphila kuthina. Ivesi ulifunde with understanding. Uma ungaliqondi, uye kuNkulunkulu ngalo, uye kuNkosi uJesu ngalo. Nkosi, ngiyacela nakho ngoba ushilo ezwini lakhe futhi wathi ukhona yini oswele ukuhlakanipha akakucele. So uma sizokukholwa njengokusho kombhalo, asizukusaba, sigcine sesisusa ifocus yethu enkosini uJesu, sabheka ifocus yethu yabheka ey'ntweni zezwe ezizosala. Na ubaba Dlakude ungenze ngabe ne-resolution entsha kulo nyaka, kholwa njengokusho kombhalo. Yebo, sinefu lofakazi, kodwa uma ngabe sinendawo esincike kuyo idwala, sifanele siqonde nokuthi idwala lethu nezitha zethu ziyalazi. So kumele ukuthi siye edwaleni siye ngokuqonda ukuthi nesitha siyakubona ukuthi usiye edwaleni manje ngeke ngisakuthinta. So ngiyambonga uNkulunkulu kulo nyaka bazalwane. Sisenkonzweni, sisevikini lokumbonga uNkulunkulu. Sonke sizoba nakho ukumbonga uNkulunkulu. Yiwo nje lamavesi engifisa ukuthi sike siwabheke. Uyabona uma ufunda nje amahubo 104, akhona namanye amahubo 103. Uyasho ukuthi mbonga uJehova mphefumulo wami nakho konke okuphakathi kwami, kuze kubonge igama lakhe elingcwele. Nalapha-ke isho njalo nje, isihloko salo sithi siyamdumisa ongumdali wezinto zonke. Uma kuthiwa izinto zonke kushiwo ngisho izimo, awusizukuthuswa izimo ezizosehlela kulo nyaka bazalwane. Asizukuthi uma sifike sishaywe izimo sifane nomhlambi ohlakazekayo, kodwa sizoqoqeka siye phambi kwakhe sithi, Nkosi, sengishayekile la, akuthwale ngoba uthi uyabathwala bakhe futhi uyabahola nasendleleni. Ngiyafisa-ke bangcwele kulo nyaka singene nakho lokho, kholwa njengokusho kombhalo. Iy'ngqondo zethu zingasabalali, kodwa sibheke uJesu ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Silandele yena, silalele ukusho kwakhe. Angisho ukuthi singabanaka abaprofethi,
kodwa umprofethi okhuluma kaNkulunkulu uyakuthola ezwini, uyakuthola ezwini kaNkulunkulu. Umprofethi okutshela indaba owakha ibandla uyalithola ivesi elishoyo, kodwa umprofethi okhuluma okwakhe odukisekile engabonanga uzolibheka ivesi ungalitholi. Angisho ukuthi baqamba amanga, kodwa ngisho ukuthi thina njengezimvu asiqaphele, sincike, sincike kakhulu ezwini kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyadala izinto ezintsha, ngeke sikuphike lokho. Wawuvula umhlaba wawagwinya amadodana kaKhora. Kwakukusha lokho, kwakungakaze kwenzeke. uNkulunkulu uyadala izinto ezintsha. So nathi sizodalela izinto ezintsha, zizovela izinto ezintsha. Kodwa ukhulumile ngakho ezwini, uyobe ukhulumile ngakho ezwini. So akekho ozothi ngiyingane angikhulile, ngoba likhona izwi lizosikhulisa abazalwane. Angisho ukuthi ningasitsheli iprofethi uNkulunkulu anithume zona, kodwa sizoya siyoyikhonfema, ngoba kufanele sikhonfeme ezwini. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu ukhonfema before uze uye ezwini, usakhuleka uthi Nkosi ngiholele ezwini. uNkulunkulu akuphendule, mhlambe ngezwi, ngephimbo lakhe, mhlambe ngephupho, mhlawumbe ngombono, mhlawumbe ngomunye umuntu ozofika akhulume leyo nto. Kodwa still dlula uye ezwini uyokhonfema ukuze ube nesiqiniseko. Ungasali usuthi ngizwe kusho usibanibani, wayesethi usibanibani, kwaqhamuka usibanibani wathi. uNkulunkulu wethu uNkulunkulu weqiniso, akukho ukudidiseka kuyena. Thina sithi sidalwe ngomfanekiso wakhe, kodwa thina siyadidiseka, siyadideka engqondweni, futhi thina siyahluleka ukujaja ngeqiniso. Thina siyahluleka, angiqonde ukujaja, ngiqonde ukuthi ukudisena, ukucubungula kahle ngendlela yobuNkulunkulu. So uma ngabe kunjalo, ingakho njalo siya ezwini, ingakho njalo siya kuNkulunkulu, ngoba ilona dwala lethu, iyona nqolobane yethu yolwazi. Uyena muphi wethu wokuhlakanipha, uyena muntu osiqondisayo, ovula amehlo ethu, avule ingqondo, avule inhliziyo, avule iy'ndlebe. So asikwazi ukungayi kuye kulo nyaka, sizokholwa njengokusho kombhalo. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, inkosi yomusa imgcine, imlonde. Sengathi singangena kulo nyaka, kusazovulwa ney'kole, sisazodideka. Khumbule bazalwane, ikakhulukazi ngikhuluma nabantu besifazane, umashonisa awusiyi i-option. Imali ezalayo kuwena ayisiyi i-option. Hhayi, uNkulunkulu uzokwenza isimangaliso kulo nyaka uma simkholwa, simethemba. Sethemba yena, singathemba abantu. Singenzi ingalo yethu, inyama yethu ibe ingalo. Singathembi ngisho abantwana bethu abasebenzayo. Sike sithembe nje uNkulunkulu. Sike sibeke ithemba lethu kuye, uzokwenza isimangaliso. Ngikhuluma nabantu abangazi ukuthi bazoqalaphi, bayofuna iyunifomu. Kugile iy'cathulo, kugile iy'khwama, kugugile yonke into. Ukhona uNkulunkulu, wenza isimangaliso ngokunokuhlakanipha okupheleleyo, futhi uyaqonda. Uthi indlebe yakhe ikukho ukukhala kwabangcwele bakhe. Themba uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, unganciki kokukuqonda. Asikhuleke. Siyabonga Nkosi izwi lakho, khuluma ngalo, sikunikeza ukuduma. Phefumulo wami uyakudusa Nkosi Jesu. Akekho ofana nawe, akekho ongalinganiswa nawe. Siyabonga Nkosi nangawo lo mkhosi, siyabonga ngalo nyaka, ngalezo y'nsuku Nkosi osiphile zona kuwo lo nyaka. Siyabonga usuku nosuku sizodumisa wena, ukuze wena uqondise imikhondo yethu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabonga-ke bazalwane, inkosi yomusa imbusise imbiyele. uJesu Kristu uyinkosi.